Osanibona. Yebo. Yebo. Wako kwakhe. Matha. Yebo. Awuvele Ntombi. Wo. Hey. Nkosi. Ayibo. Ngithini into nje? Wasasebe manje amakhulu kangaka kodwa. Ngathatha lapha kwendaba. Iboza amakhulu. Isihlahla sakhe samanje sekhipha nje. Sama orange kanti sesihlahleni sakhe. Awu, hey. Siyathelwa Usho ukuthi wasesihlahleni kanti ngithi mina mhlawumbe uphile nje sakeni lakhe. Nca. Wakhe esihlahleni lapha nayi. Ibhoma ngeyibhoma. Hayi kuba yifruit engilithanda bengizongikwacaba i-orange ayi. Lona nje futhi elumngani wami. Lalela ke ayibo hey. Ngikhathazwa yave behlupha abantwana. Ngikhathazwa lokho ambongeni. Kuyakhala lapha phezulu. Usigaxa uGomora uthi uGomora. uGomora uthatha amathoyizi ami. Hawu. Manje pho uyingane kwawalanda ezantsi kagogo. Hayi yamsaba ngisho ukuthi siyasho isibhacobela uGomora adlali kanjalo. Yashaya uGomora ngithi mina hayi kulungile ngizokwehlikela ngiyokulandela. Kwangiyambona ukuthi uyasaba. Uyakhala manje lapha phezulu ngizolanda wona lawo mathoyizi ehlike noGomora. Hayi makhala ngoba wonile amathoyizi ufike nawo vele uGomora amathoyizi. Okay. Kodwa cha ngeke sisangazi kodwa kuzofanele sivumelane ukuthi mhlambe siyawahlukanisa yini. Ukuze mhlambe kube khona abazokwazi ukuthi basale bedlale ngawo nabo oGomora ngaphela bayawathanda nabo ukuthi badlale. Yikho abathathile. Imaka ngizwa mina uthini manje ngithi mina ngizolanda amathoyizi engane kaMbongeni. Manje amapahlukaniswayo. Cha ngisho kona laba akathathile. Athathoba. uGomora amathoyizi engane. Uthathe phela amathoyizi omuntu. Omunye umntwana. Manje uthakahlukanisele kanjani wena? Angithi nabo bayawathanda phela bayizingane ngithi bayathanda. Phela manje bayathanda phela banabazali ababathengela abazali uthini manje? Ngishuthi angeke asuthi azizwani kahle masibili. Ayazwani nangoku. Asizwani. Washola amampondo nangoku asizwani. Uthini vele wena? Cha phela masibisi nanokuthi lento ushuthi eseniyenza manje bengithi mhlambe izolungiseka kalula. Kodwa ngibona sesuthi uyaqhubeka uyobhebhezela lo mlilo wokuxova izingane ngoba izingane zizoxoveka masenza ngalendlela osho ngayo. Bengibona ukuthi mina ngoba izingane njengoba isuke ziyodlala naye usiguqa lapha zifike ziwabona amathoyizi ziwathanda ngithi ebese zibuya izokhalela thina la ekhaya. Senze njani ke thina? Wathengeni. Cha sinayo imali. Usho ukuthi cha. Asinayo imali. Asingawadlali phela manje ngenawo imali. Kanjani ngoba sitsheleni ukuthi asinayo imali amathoyizi la ekhaya. Akwazi ingane azizwa yonke lonto ziyawakhalela senze njani ingane lokho ekhala. Thenga amathoyizi engane ayibona ubaba yini engekilungi ukuthenga amathoyizi asinayo imali yokwathenga sothatha wona. Fundisana izingane phela ukuthi ke mengabe into ungenayo awunayo awukazi ukukhala into omnye umntwana wena ungenayo. Akeke kulunga masibisi ingane izosuke ikhule zinesihluku nje zinenhliziyo imbi ukuthi zayibona omunye nento ezinye yabona angeke kwe right. Manje yipi ingane efuna ibe ikhule nenhliziyo empilo yambongeni ukuthi ikhule ihlushwa uGomora ephuca amathoyizi ayo. Angeke ibe nenhliziyo embi izoba nobuntu izokwazi kuyahlukaniselwana okungenana ihlukaniselana salama. Uyabona lo moya wakho wobugebengu wobuqhophololo ukuthi udlulisela esizukulwaneni usudlulile abantwaneni bakho bayizigebengu vele ke abakho abantwana ekakhulukazi laba ababili sebeyizigebengu vele lapho uyawudlulisa manje lo moya wakho ongalungi udlulisela esizukulwaneni bazoba njani labantwana bakakhululiwe. Qhubeka kusho lonto into engizogcina sengenziwe masibisi ngizogcina ngithi awasaphumi kwanhlomboke la ekhaya lamathoyizi. Kanti ngesibe nayo inkinga vele siyakwazi ukuthi uShiqwaqwa uyaziwa nala endaweni. Sizomyeka nje uGomora nalowo mathoyizi sithenga amanye angcono kunalawo. Kulungile hayi ningakwenza nalokho kusezosiza vele bayadinga nabanye siyodlulisana nabanye labamlamayo. Wena uyibona ukuthi nengqondo nje into oyikhulumayo? Ngeke fanga la kuwena nje uhlaphukile moyikhuluma uyahlaphukelwa nje. Hayi masunjalo usunesixazululo esirathi ngoba phela besengicana ukuthi mhlambe mangukuthi asiqhatha lamathoyizi Makhelwane ngesiqhatha amathoyizi ezingane isikade saba abangani. Hayi ungangibali mina eqhathweni ngeke ngize ngiqhathwe into engenamsebenzi. Bengibothi mhlambe makuthi kuyahlula lokho ukuthi abawahlukanise phakathi indawo amathoyizi azivele nje siwashisa nje angabe bikho amathoyizi. Ngoba phela ngeke ngikhalo lezi izingane mina lana ifuna amathoyizi engekho ngenxa yelomzukulu wakho. Ubuza indaba yaseBhayibhelini. Uyayikhumbula indaba yenkosi uSolomon? Uyayikhumbula lo ndaba? Angazi kaSolomon emthumane. WaBhayibheli vela ulazi sengikhohliwe. Ubani Solomon? Wazi izinganekwane. Indaba yenkosi uSolomon la uNkulunkulu ayefuna ukuveza ubuhlakani bendoda. Kwakuyinto ethi ayifane nale. Abafazi ababelale bathi eneba umntwana wathi omunye owakhe umntwana elale phezulu kwakhe wavuka eksene sefile. Wayesethi umntwana walolele ngala wathi owakhe lo mntwana. Wayesethi ke mayesethi lona owakhe lo mntwana athi lo wakuyena owakhe umntwana akuyena owalo athi owakhe agweve nengane yomuntu
njengoba ugweva namathoyizi engane kaMbongeni athi abesuka lo athi-ke athi mayithi lo ongayonini wengane athi ingane yena ngoba uthe yakhe athi ongcono ayikabe phakathi wakwamuza umuntu ekhuluma amanyala kanjalo ethi ingane esho lento efana nale yakho ishoyo ukuthi amathoyizi awashiso ngobani ayikho into ezoba buhlungu kwena mayishiso lamathoyizi ngoba akuyona imali yomntanakho awungeni ndawo lapho lalela wemkaSolomon wena ufana nalesa sikhohlakalisa lo mfazi owathi ingane ayisikwe wathi unikazi wengane ayi ungamani uyithathe ngoba ngikwazi ukuthi ngabukela ingane yami ikaba phakathi ngenxa ukuthi wena uthe yakho lalela wemkaSolomon angingeni indaba yonke ingane kwanto ezoyikhulumayo ngendaba nje encane yangakamathoyizi uswazi ukukhuluma impela ukhipha izibilini zeBhayibheli impela indaba engaziwa umuntu hayi awumancane wema kathi yazi ukuthi uyinkinga wena into mayiqondene nawe uyibhekisa ngomunye umuntu uthi incane kodwa mangaba kuumuntu eyibhekisa ngakwena uyenze benkulu bengaka ngikhuluma ngamathoyizi omntana umntwana uyakhala lapha yana akukho into ebuhlungu kwena ngoba ufuna wena kuhlukaniswa amathoyizi ngoba izingane zomntana akhe zinamathoyizi kodwa lezi ngane naboyisa abagcwele lonke ilalile wena masifisa unomoya wokuxova nje uyaxova nje ngaphela ngabe siyabambisana yimini unomoya wokuxova thatha uhafu amathoyizi nami ngisale nohafu amathoyizi yimini unomoya wokuxova wena sisi ngaphela ingane ifanele izifane ake ngiyeke ongenjalo yazo masibisi enye into futhi elula ongenjalo akavela ahambe ke inhlobo straight nje lo mzukulu wakho la endaweni ngaphela ngeke ingane zethu izoqhatha uyena angizwanga uyafika vela ngithi ufika uvelaphi akabuye lohlala nonini ngesiqhatho yena ufika uvelaphi akafane nezingane zonke edlala amathoyizi mawuthi uyafika uthi ufika uvelaphi ha akahambe obumba ngithi obumba inkomo laphana ubani ufuna bumbela ngoba lo mntwana unamathoyizi umuntu ofuna bumbela ilaba bakhe abangenatwa uyakwazi ukulalela umuntu abanganayo ngisho ithoyizi iyeke leyo bazukuzala kuphela oyise baba wazi ngisho ukuthengela ingane ithoyizi abakwazi ukubathengela izinto zamakhaza into zokugqoka abazi ngisho ukuthenga amathoyizi lalela amathoyizi bona ngokwabo lalela ingane zonke la endaweni zidlala imoto zocingo zibumba inkomo zobumba laphana onjani lozoba namathoyizi onoyise akahambe la endaweni onoyise omthandayo umnakekelayo hayi akahambe zonke ingane inaboyisa ayikho nje ingane namathoyizi la endaweni umongane uzozolanda amathoyizi omntanakhe akho mathoyizi yahamba mina ngoba angizwana lesi sicefe sakho umsindo angizwani nawo mina ngikhuluma indaba zamathoyizi sabafazi sibadala kangaka cha ngeke ke impela uzolanda amathoyizi omntanakhe usale kanjalo ahambe kubo le Nigeria awusodlala inunu ubo inunu yanona le ubumnyama hayibo ngeke nje angcona akahambe ke la mehlulwa yilokho ngeke thina zonke ingane idlale izimoto zocingo zidlala inkomo zobumba onjani lozoba namathoyizi agweve nawo abanye babewafuna hayi ngeke mina ngikhalo lezi ingane njalo la ebusuku ifuna amathoyizi anginamali mina hawu siyabonga kulabo abasubscribe ke laba angasubscribe inkinga yini kuphi sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe ke ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nina aniboni ubakhafelani pho ngiyacikeka mina why ubakhafa nibuke ni like and comment lapha hayi bakwethu kube njalo ke ingane zakwethu siyabonga ke bye ngabhayini